into eyenzakalayo njengoba ngumuntu othwele kunendlu lapha ekameleni nekamela nje lingavula umuntu leli kamela njalo ekuseni ngithola imali engango-150k. Snippet lesi video ka Big Zulu where he's confessing about indaba yakhe yokuthwala njengoba esho ukuthi unomnyango ongavulwa. Imagine ube nomnyango ongavulwa, it means that the whole family knows ukuthi lo mnyango lona uthintwa ngoba unani. Unomnyango ongavulwa, every day uthola imali engango-150,000. Uthi imali yakho akufanelanga ayibabaze. Uthi akufanelanga ayibabaze because of unenyoka yakhe athwele ngayo kulelo kamera lelo, uyifida ngey'nkukhu ezintathu every day. Uyifida ngo-9, I think uthena ngo-2 nantamba nasebusuku. And then now iwari yakhe enkulu kakhulu ukuthi le nyoka lena uthi elele ivele izirele ngaye. Ma izirola ngaye ifuna iphashkwaye, ifuna ukulala naye. So now uzuyasho ukuthi menza ukuthi akazidawuthe nobudoda bakhe. So now this is the crazy part ngezinto ezenzakala isikhathi esiningi. Yes, iya trend indaba zokuthi thatha lento ayinabungozi. But bayengakhi abantu guys esibazwile already kuma social media becela usizo ngezithwalo zabo. Sifunda makutheni thina because of it's not like abantu abakhulumi ngezinto ezikanje. Bayahlala bekhuluma ngazo, bahlala becela usizo, kodwa abantu bayaqhubeka bayahamba bayothwala. Uzuyasho ukuthi yena unazi ingane ezo3 and ireason ukuthi aze athathe lesithwalo ebesithathiswa ukuthi ebefuna nayo ingane zakhe zibe right elifini. Kodwa right now akayifiseli noma ubani. Sizofunda makutheni thina abantu abamnyama, we are spiritual beings, and then siphinde sihambe siyolandana nemimoya esingayazi. In this situation fanele kwenzakaleni ke njengoba yena icela usizo, fanele sizwelane naye simsize ukukhuleka, sikhuleka ukuthi thiwa ungabofisa into yomunye umuntu. Yamukela lokho wena onako. Do you see what's happening right now? Thina sihlala sibahalela, uyasho futhi ukuthi ufuna uba nemali eningi, ikhanda lakhe lidume. Seliyaduma ke manje ikhanda. Seliyaduma ke ikhanda ngoba manje yena akasafuna ukulalwa yile nyoka. And 150,000, it's a lot of money. Imagine ngesisikhathi bekutrend imoto zakhe, izindlu zakhe nani. Uye ufise and at some point as akunanto ebuhlungu guys that you work so hard in your life uze ufeel ngathi wena uyi-failure. Uthi kanti mina kunini ngezama ukuyenza lento ngoba wena ufuna ukuzicompare nabanye abantu. Iba kwi-pace yakho, you know, iba kwi-pace yakho, be consistent kwinto oyenzayo because siyesifise ngempela masibona lezindlu zabo nezinto abaziflashayo kuthina, but abalala ebusuku wena uthini-ke wena njengomuntu omnyama, njengomuntu owaziyo ukuthi washo noSijava ukuthi thina sihamba nabantu abangaboni. Uhlanganise-ke wena abantu iziphiwo zakho nabantu wena obabaphiwo wazalwa nabo, phinde uhlanganise nemimoya ongayazi. Iyangixaka because manje kusho ukuthi uzamile kakhulu ukuthi athole abantu uqale wazama ukuthola usizo eyedwa njengoba eseyiqhamuka manje sho ukuthi akusalaleki impela. Njengoba ezoze angabi nandaba ukuthi ubani uzothini ngalento yena ayenzile ngokuthi athathe isithwalo, akasenandaba. Ufuna usizo, u-desperate for usizo, uzwe indoda isithi angisabuza ubudoda bami ngoba ngithi ngiphaphama ebusuku lento engirolile. Uthola ukuthi nangaleso sikhathi leso wayethatha leso sithwalo leso wayetshela ukuthi hayi lesi asifuna into eziningi, asifuna uzuyo sacrifice ngobani mawungasinikeza nje inkukhu wena kayi3 ngelanga na uyabona hayi inkukhu wakuyini inkukhu. But look what's happening right now. And isikhathi esiningi masibuka kulezi zinto lezi abantu abaconfessayo ngalezi zinto zezithwalo baye basho ukuthi labantu ababathwalisayo isikhathi esiningi ababatshela iqiniso ngoliphelele ukuthi kungani befanele kungani fanele bethathe isithwalo esithize, abatshela amaqiniso wonke about ama consequences. Ayikho ke into yamahala. Awucabange nje 150,000 every morning times 7
times 12. Guys, ubona nje nawe into encane uthi hayi yo cabanga nje mangizothola imali engaka ngizoyinikaza nje inkukhu. Kuzokwenzakalani ke mase ngasayiniki iphashwayo ngoba abanye baye bazo basho ukuthi mayingasavuma ukulala nalento ingena wonke umuntu osemndenini. Abanye ize idla nenzalo yabo uthola ukuthi mhlambe unkosikazi yakhe ubikhulelwe iyayidla because of awusayiniki lento kufanele uyinikeza yona. Cela sizifundiseni ukwamkela izimo zethu, work hard. And into ebuhlungu kwabona labantu laba abathwele babe interview baye basitshele the way basebenza ngakhona bengalali besenzani. That's what they always tell us. And into ebuhlungu iba kephi nawe uye uzireflect uthi but mina yini lento engayenze kahle. Now niyezwa ukuthi nangoke umuntu that we were looking up to simbona umuntu ovele wablosoma yonke into yakhe wabhuma njena ama studio usayina abantu yazi naye une talent uyabizwa lo muntu ngapha nangapha ubhuti nje onesizotha ubhuti nje oyithulele ubhuti oyithobile. Who am I to judge? Kuthiwa ke siyalalela kodwa sijajana, right? And I'm not here to judge. For me to react to this video, angisumuntu mina othanda react, but it's this thing yokuthi I've been in a position in life where I worked so hard, extremely hard, ungalali, but ubona ukuthi man, instead of lento engenza iqhubeke yaphambili, feeling ngathi stuck. And then ubese uyazicompare ke around abantu aba onabo uthi kodwa ubani yena sekayaphumelela uzobafisa ufisa ingathi ungaba yibona, you know. You clap for them until uthi kanti mina ke inkosi ngoba kwakuthiwe nami angilinde elami ithuba liyeza lifika nini. Ungakhohlwa lapho usuka khona. Know your source. Keep on doing what you know ukuthi izokwenza ulale kamnandi ebusuku. Kusizana ukuthi ulale kulambhede leyana oyi extra king ema suburbs or whatsoever or ku beach house or wherever, but awulali. Ulala ngama Egyptian cottons, everything is here. Kodwa wena maliqala lithi khwelele ingathi ungakhala esimantshiyana. I am rooting for uBig Zulu ukuthi ingathi uNkulunkulu angaba naye alithole futhi usizo. Alithole futhi usizo njengoba ecela usizo. This is not coming from a malice place, but it's so sad. It's so sad. Ke abanye uzuyasho naye ukuthi uyayikhuluma lento ngoba akazi ukuthi kusasa kungenzakalani. Abanye baze bashone singabazi ukuthi baye bebulewe yini. I just hope uzolithola kusizo. Guys, ningakhohlwa to be consistent in what you do. Ungafisi into yomunye umuntu, be on your race. Ngicela ke ni subscribe ku Unscramble Life with Slee. Sophinde sibonane.